Kasenzeni thina abantu abamnyama savota ngo94. Ngiyakhumbula kahle amalayini sathenjiswa intuthuko sathenjiswa izindlu ibhedlela nezikole. Angisayiphathi yomsebenzi inhlanga yemoya nomoya. Ngisho nengane ezalwa ngo94 ina 27 manje. Izayele endlaleni izayele intuthuko. Ayikazi bonke. Utheni umuntu omnyama? Sivela ngoba kuko bethu bafela izwe. Ngisho uMandela satshela into yodwa. Wangena uMbeki, wangena uMontana. Umsholozi sale emaplazini wahluleka. Kumanje uRamaphosa sayiphatha. Itafule labenu ngepolitiki kuphela. Bayakhala abantu uhulumeni omnyama ubheka kanjani? Kwanzi nona iTexas. Uhulumeni abantu uhulumeni ubheke uhulumeni abantu bheka abanye mali kuphela yini Ulwezana nomntu omnyama kwenze njani?